Phansi nje. Ngathini kwena? Angisho nje ukukhaphula ekhanda uma wenza izinto engasile mengikubuyisana la. Sure. Ngithanda ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele kuZimi Life. Namhlanje kwivideo yethu besikhuluma ama-actors alo mayelana nama-age awo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayibuza ukuthi ngabe labantu laba esinokubabona lapha nama-actor age esinokwabona esiwathandayo ukuthi aneminyaka emingaka azalwe nini nangaziphi inyanga. So uma ufuna ukwazi lokho buka le video until iziphele uzokwazi konke lokho. Ungakhohlwa ukusubscribe for ama-video acishe efane nalawa ama-video nje aphathana nezitay trendayo izinto zakhona khona la eMzansi. Ngithanda ukuthi ngiqale ngaye ke lapha uDon Thandeka King owaziwa ngelikaMangcobo khona lapha kuzalo. uMangcobo yena ke uzale ngo1977 ngoOctober ngi1. Uwo wona lo nyaka wenza iminyaka ewu43. Phinde ngidlule phambili ngikuye lapha uGugu Gumede owaziwa ngelikaMamlambo. Yena ke uzale ngo1992 ngoSeptember 14. Akekho yena mdala kangako. Kunonyaka ke wenza iminyaka ewu28. Ngidlule ngikuye lapha uMasoja Msiza owaziwa ngelikaNkunzi. uNkunzi ke uzale ngonyaka ka1965 nge5 October. Kulonyaka wenza iminyaka ewu55. Ngikuye lapha uNyaleng Thibet waziwa ngelikaZekethelo. Yena uzalwe ngonyaka ka1980 nge6 January. Yena wenza iminyaka ewu40 this year. Akufani khona ekusekhulile. Uthi iminyaka yakhe ayikho ngangayo. Ungakhomenta ngizwe uzansi uthini. Ngidlule phambili ngikuye lapha uNompilo Maphumulo owaziwa ngelikaNosipho. Yena uzalwe ngonyaka ka1982 nge3 May una 38 kulonyaka. Ngikuye ke lapha uNelisa Mchunu owaziwa ngelikaFikile. Yena uzalwe ngonyaka ka1992 nge3 February okusho ukuthi una 28 kulonyaka. Phinde futhi ngidlule phambili ngikuye lapha uSimphiwe Majosi uzalwe yena ngo1990 nge3 kuFebruary owenza iminyaka ewu30 kulonyaka. Phinde futhi ngidlule phambili ngikuye lapha uWiseman Ncube owaziwa ngelikaSibonelo uzale ngonyaka ka1990 naye nge3 futhi naye kuSeptember. Naye futhi wenza iminyaka ewu30 kuNosibuko khona common yeah. Ngiphinde futhi ngidlule phambili ngikuye lapha uSiyabonga Shibe waziwa ngelikaQhabanga ozalwe ngo1978 nge24 February okusho ukuthi una 42 kulonyaka. Phinde ngekuye lapha uBabicele Maloka owaziwa ngelikaGabsile. Yena uzalwe ngonyaka ka1972 nge22 March. Yena okusho ukuthi una 48 kulonyaka. Ngikuyeke lapha uThuthuka Mthembu owaziwa ngelikaNonka ozalwe ngonyaka ka1999 nge28 May. Yena kusho ukuthi una 21 kulonyaka. Ngikuyeke lapha uNkanyiso Makhanya owaziwa ngelikaNjeza ozalwe ngayo unyaka ka1993 nge7 September. Yena okuchaza ukuthi kusho ukuthi una 27 kulonyaka.
Ngidlule phambili ngekuye laphana uThembi Nkosi Thwala owaziwa ngelikakapteni laphana uMondli. Uzalwe ngonyaka 1987 nge-27 February. Yena okuchaza ukuthi una 33 kulonyaka. Ngidlule phambili ngekuye laphana uTomfuthi Dlamini owaziwa ngegama likaMama Madlala ozalwe ngonyaka ka1956 nge-7 April. Yena una 64 kulonyaka. Phinde futhi ngidlule phambili ngekuye laphana uLili. uLili uzalwe ngonyaka ka1993 nge-12 December. Una 27 nekulonyaka. Phinde futhi ngekuye laphana uNongolozo. uNongolozo uzalwe ngonyaka ka1979 nge-30 November. Una 41 nakulonyaka. Phinde futhi ngekuye laphana uNyawo. uNyawo uzalwe ngonyaka ka1988 nge-10 October. Yena una 32 kulonyaka. Ngidlule phambili ngekuye laphana uMbatha. Uzalwe ngonyaka ka1975 nge-8 April. Yena ke laphana uMbatha una 45.